Umnyango wokuhlunyeleliswa kwezimilo utheleke kuleli jele lase-Westville kungazelele muntu. Kwatholakala izidakamizwa, imbese kanye nezinye izinto ezingavumelekile ejele. Ukhomishana walomnyango uthi lokhu kukubeka ngokusobala ukuthi ojele banesandla ekushushumbisweni kwalezi zinto ngaphakathi. It is clear that there is a relationship between inmates that are part of the syndicates that bring drugs into correctional facilities and also our own members and the outside illicit economy. Kubikwa ukuthi iziboshwa kanye nojele basebenzisa ingqalasizinda esiyindala emajele ukushushumbisa lezidakamizwa. The inmates and some of our members actually target spaces where there would be vulnerability in terms of infrastructure where we need to maintain. Kubikwa ukuthi ezinye iziboshwa ezigila lemkhuba zifaka izicelo zokuboshwa kwezinye izingxenye zaleli jele ngoba zithi zinezidingo ezikhethekile. They wanted to be put in a section where they will be able to continue bringing in drugs and being part of the illicit economy in our correctional facilities. Zikhona iziboshwa ezivumeleke ukuba nomabona kude nemsakazo. You should be classified a low risk, meaning that you should be an offender or an inmate that is well behaved, an inmate that is not participating in activities like this ones. Uthobakale uthi ukukhucululwa kwamajele kuzoqhubeka kuwo wonke amajele akulelizwe ukuze kuqedwe nyango ubugebengu kuwo.